Corporate asibona sinokwatshwa namhlanje owenza landscape cleaning landscape Chatsworth Center. Lana sithola ukuthi ama-cleaners njengoba sihlala esikhathi ama-cleaners lawa sequatro anenduna manager ubani uraja awahlukumezeki bafowethu angazi ukuthi ningayithini le ningayixoxa nithini, but there's a guy here Zizwele uphumlane. He worked there for almost 8 years. You don't believe what you saw all 4,100, 8 years, a cleaner, working 8 hours a week, 40 hours a week. 40 hours a week, 8 hours a day. But the man is still earning 4,100. Ishukuthini lento na ithi uma calculate usebenzela u20 rand 60 per hour. That means ke asikwazi kuba ne-access yokuthi sithi thina uhola i-minimum wage. Minimum wage is 29 rand 12 cents. Kusho ukuthi inkampani imrova u-1,700 and something. We have got every month imrova u-1,700 for 8 years. There is no pay progression. Ekufanele ngabe khona uma uqhathanisa lo ubhuti wami lo ngapha kimi ofike ngithefule ngoba 2019 una 4 years. But uhola ngaphezulu kwalo ofike osena 8 years okusho ukuthi wafika ngo-2015 or 2017. So now siyayibuka lento ma-comrade ukuthi leyo kuxhashazwa kwabantu bakithi yinkampani ezila eSouth Africa. Ake siyivulela amehlo sibuke kusasa siyakohlangana nequatro tomorrow with this issue yayo lento ye-exploitation. There is too much high volume of exploitation in our country. But guys, I will lingenelele angiqale ngawo kokhela. Sanibona siyajabula ukuthi sibe khona lana ema-ofisi sizothola icala zethu. Siyathemba ukuthi MK izosiza kahle icala zethu sizophumelela amandla. Kama lami ngizophiwa quadro sizathu sisithela kakhulukazi ingenxa yekhalazo sinazo kakhulukazi ngampanini sizizwa ngathi ngisirobhekile kakhulu mesifika la ekhaya sathola ukuthi imali kabezehola kahle inkulu kakhulu kunalesihola njengamanje. So besifisa ukuthi i-MK isilekelele kakhulu endabeni zamaholo. Ngiyabonga. Hhayi-ke siyabonga-ke makhomredi. Lokho-ke nje kakhulu kubalulekile namhlanje okuvelayo ukuthi lokho esihlale sikonfirm ngobafowethu kade khona i-federation ekuthiwa uraft establishwa nalikhulile. Besikhuluma indaba ye-insourcing ngoba lezi ndaweni ezisebenzelayo ezinye ezinye ezosomabhizinisi into eyenzekayo bonke laba bantu abane-contract nalabo somabhizinisi. Sifuna ukwazi ukuthi kahle kahle uquatro unayiphi agreement nalaba bantu nalaba bantu enibasebenzelayo uthi cleaner ngaleyo ukuholela abantu. Ngoba i-contract uyothola ukuthi wena uhola ngokwe-contract is 21,000. Uthola ukuthi mase uholela uholela u-4.1. Kusho ukuthi wena imali yakhe isebenza kubantu abawu-5 yena lowo muntu akathinteki. Yabo kulanga nawo unezu wakhe waloma
So yilokho ekufanele besihlalele phansi si-check i-contract ithini i-contract yethu yabo nawo amaklinange lawa amanye akhona-ke nawo kusafanele siwasondeze kusasa masihlangana nomqashi wenu kube clear ukuthi yini esifuna ukutshela. Siyabonga kakhulu. This is MK Desk. Siyaqhubeka nokusiza abantu bakithi ukuthi bathole impilo engcono. Amandla.